uphakama wami abe kuhle kwabayigcwele. Amen. Iphakama nokubonga phakathi kwale ndawo ngithi akulekelele bonke abagcotshwa bunyazi abaphambi kwami njengamanje. Amen. Namanazaretha wonke akhona phakathi kwale ndawo eyigcwele. Amen. Bantwana bahle seshiwo-ke ukuthi inkosi yasemathuneni eseduze eMoriba. Ngiyabonga nje leli thuba sekubaningi bantwana abahle basezulwini sifika kule ndawo njengoba ngifisa ukufakazela uMshumayeli ukuthi uyodinga sizithole ukuthi na usuyiqalile le ndawo uze uyiphethe nesibusiswa ozosiphiwa unyazi wezulu ngoba Manazaretha angidukile njengoba ngila futhi angididekanga ukuthi khona ungethile ngizizele impela kodwa ngize ngosizi lo baba bamkhulu wakhokho uke wayiveza uMshumayeli ukuthi amakhosi qala ayephila impilo ayephila wawuba mkhulu mawusadwa endaweni nawuyinkosi. Namhlanje thina sesaba noShembe unyazi wezulu. Esikwenzayo sesigcoba amafutha bese sigeza ngechibi bese usibona ukuthi samakhosi. Awukho umuthi esiwushunisayo nesikwenzayo emakhaya. Ekhaya kuthiwe ahloniphe imiyalo kaShembe na ufuna ikhaya libe yikhaya. Ngemthandazo ekhona kunemthandazo kanayi uvuka nathi ekuseni uthi ntambama kube nolala nathi kube nesikhulu sa-12 kube nesikhulu sa-4. Engicelayo ukuthi uNkulunkulu nami ngaleso sikhathi uShembe ngiyamcela ukuthi lapha nami ngitetema khona angivuselele. Ngithi-ke Manazaretha ngize ngenkosi la uMacingwane, inkosi emdala kakhulu esingazi nokuthi iyaphelelaphi kodwa kuyavela ukuthi lapha yabulalelwa khona kusemahlane kakhulu, yaphonswa emanzini. Nawuthi uyayilanda lento njengamanje-ke sesisebenzile kakhulu, saletha imbuzi saletha iy'nkomo kodwa yena uvelile ukuthi bantu bami uShembe usengigezile. Futhi ngendlela engibabone ngayo bebahle wonke umndeni wakithi obaba esebadlule emhlabeni babefika nabo bethi uShembe usesigezile. Silandeni manje kodwa ngokuthi silandela umthetho besalinde indlondlo enkulu yakithi uMacingwane njengoba eziphefumulela kwavela ugogo useneminyaka ewu-107 evela ukuthi batshela abantwana ukuthi uShembe usengigezile kodwa ngicela bengamsele imbuzi intondolo ehamba ngami ngedwa ukuthi ngaba nezinto eziningi engangizenza kwakuyiqhawe Manazaretha inkosi uMacingwane ngoba entweni zayo yayiseduze kakhulu nobukhosi bakaZulu ngendlela eyayenza ngayo
Sicela kona-ke ukuthi namhlanje le mbuzi esiyilethile uShembe eyigeze bese yamukela. Bese-ke sithi noma sesibahambise ekhaya behambe kahle futhi bengafike ekhaya besiqede, kodwa befike benza umuzi wabo ukuthi ubonakale nesizwe. Kodwa-ke kuyabonakala ukuza kwethu phakathi kwale ndawo sizela ekhaya lomphefumulo, izinto ziyavela ziyacaca njengamanje. Izwe kukhulunywa nje ngendaba yemoli engathi nathi soba nayo leyo nhlahla esizweni, futhi sithengelwa umhlaba nje ekuthiwa nje uyathengwa nje, uthengelwa inkosi ekugcineni bese kufakwa imoli khona. Manazaretha ngithi-ke amakhosi njengoba size kuMatungwane ngembuzi akayiveze yena, sicela ukuthi uShembe konke esizokwenza kuyena akusule uShembe. Inkosi uSamazulu. Amen.